Haleluya bangcwele. Haleluya. Lithi izwi lenkosi isihloko sakhona abakhi bayakhuthazwa. Haleluya. Haleluya bangcwele. Singabakhi ngoba sihlangene la. Kuya ngokuthi uNkulunkulu ukubizile kubuphi ukwakha. Haleluya bangcwele. Siyakha sibheke ekhaya eJerusalema. Haleluya. Sihlangene nje sizokwakha indlela yala siyakhona. Kuya ngokuthi uNkulunkulu ukubiza ukuthi wakha kanjani. Uthi ngenyanga yesikhombisa ngolwamashumi amabili nanye ngesandla sikaHagari umprofethi lathi izwa ake ukhulume Zerubabheli ake ukhulume ndodana kaShekiyatiyeli umbuso wakaJuda nakuJoshuwa indodana kaJehoshadaki umpristi omkhulu ithi ngubani oseleyo phakathi kwenu owayibona lendlu yenkazi ekukhazimuleni kwayo kokuqala niyayibona injani manje haleluya ubani owayibona niyayibona injani manje haleluya bangcwele kukhulunywa nabakhi bayakhuthazwa ekuseni thubani owayibona lendlu kaJehova yenkazimulo usethi uNkulunkulu ayinjenganto yalutho emehlweni enu ayinjengalutho ayinjenganto yalutho emehlweni ethu ayinjengalutho sihlekise ngayo haleluya sike sakholwa saphila ezinye impilo haleluya uthi kepha manje uthi qina ngoba sizongena kwakhe kepha manje qina kepha manje qina yebo ke wahlekisa ngayo kodwa uzokhuthazwa kodwa uzonika isibindi ukuthi manje qina ngoba ubizelwe kwakheni indlu kaJehova ubizelwe ubizelwe mntaka baba ngikhathali noma izimo ithini ubizelwe ubizelwe kwakheni lithi izwi lenkosi kepha qina manje kepha qina qina manje qina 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 qinani bantu bezwe nonke uzuqinisa ngisho abantu bezwe qinani qinani uNkulunkulu uyasithanda qinani haleluya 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 uthi sethembise nganika sona isethembise enganinika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami kuyakuhlala phakathi kwenu ningasabi ningasabi ningesabi ebizimo ziyasabisa uNkulunkulu uthini ekuseni uzothi angiqine ngiqine kanjani mina nguJehova seboti sebawoti ngizothi ungesabi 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 uvele ekhathini eyiningi ethi ungesabi nginawe ngoba wena uzokwakha indlu kaJehova ungesabi mani isibindi sasuzuqina mntaka baba vele usabathe akwenzeki kodwa ubizelwe kwakheni uzoqiniswa ubizelwe kwakheni ubizelwe ubizelwe noma ungayibona ngathi awuntoya lutho kodwa iqiniso lithi ubizelwe bizelwe mntaka baba ubizelwe mntaka baba ukubizile uJesu ukubizile owakudalayo uzothi qina manje isibindi ungasakhathazeki qina manje ume ungesabi yes ziyasabisa izimo kodwa kusho yena uthi ungasabi haleluya uthi isithembiso enganika sona enganika sona ekuphumeni kweneGibhithe kulezo zinto ade kukhulunywa ngeGibhithe izolo kwiSunday siphuma kuyo bangcwele ukuthi eh, uthi kunjani uthi Faro badedela abantu bami bephuma eGibhithe kukhulunywe ngokuthi mhlawumbe uMoses wakhe akabibikho kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi isethembiso sihlala kuwe isethembiso sihlala kuwo Esiwumoya kaNkulunkulu sihlala kuwe. Yiso phela lesi esiqinisayo mntaka baba. Isethembiso sona esenza izinto uma ingahambi kahle. Uthola amandla esikududuzayo. Yiso leso sethembiso. Khumbula umbono engawubona kudala. Dala kodwa umbono wathi umamzwane mahlale eyisho lento nami iyavuka ukuthi umbono ungesikhathi uNkulunkulu usuke wazi lo mbono uhlala ungivukela njalo ngathi mangubona bangcwele lo mbono ngibona ngi ngibona ngathi sisensimini sisemsebenzini kuyifemu siyasebenza masisebenza bangcwele yiloyo naloyo ubheko wakhe umsebenzi nami ngangisebenza into engangiyibonile kahle ngangispecialize ngama-drink kwaba ngathi ngiwakhipha phansi amadrinki ngitsheliwe ukuthi wena uspecialize ngebrand ethile ngiwakhiphe ngiwakhiphe amadrinki sengibona sengathi umnikazi akasekho uselibele umnikazi wekhampani kakhuluma noyedwa sokhuthaza bakhe lalela makhe sizokhuthaza bakhe ngicela ubambe wemakhe sizokhuthaza makhe kahle bezoyedwa efemini lasikhona ngathi ngathi akakafiki umnikazi wefem sengiyayihalela idrink sengiyayihalela idrink wathi bekunani phuza umbone ngawubona wathi phuza idrink phuza idrink inani idrink iphuze emaningi kangaka ngathi ngisayiphuza le mayanda labo shatha ngathi ngisayiphuza wafika umnini wefemu sengibambile yayingasayekeki isihleli kimi wathi okubambile kwakho wathi okubambile kwakho kwasho ukuthi isona esikima sisakhona ukusuka khala icilongo ngibambile idrink lakhala icilongo ngathi ngiyazama ukuyisusa kwasho ukuthi noma inamathelela inamathele khona ayisasuki ngizokhuthaza umakhi uthi lingakhala icilongo ubambe leyo nto ngizokhuthaza umakhi ukuthi lingakhala icilongo usabambe leyo nto wathi bamba lokho nakho umbone engawubona webangcwele ngathi ngiyababheka nabanye babapho kwabo ngathi ngiyababheka nabanye babapho kwabo ngathi kodwa nkosi yami ungibone kanjani kwasho ukuthi iso lakhe alizela lali kusho ukuthi ubona labantu bengaboni khona ulemayanda labo shatha kusho ukuthi ubona izinto ezifihlakele ngizokhuthaza umakhi shatha lamayakha suyanda ngizokhuthaza umakhi ngathi ngithi nkosi yami ngizoyenza njani oh Jesu lithi iBhayibheli yavula imisebenzi kwase kuvula umsebenzi ngisefemini yavula imisebenzi ngathi nkosi yami ngoba bengidayisa kahle amadrinki bengiwakhipha kahle kwathi nayi lo iphuzile nje kamakhe nayi lo iphuzile ayisasuki oh limaya ngathi wenkulunkulu wathi hlala nalokho kunakho wathi bantu abami ngathi mangiphaphama kubuza ngathi uyini lo mbono engubonile wathi bantu abami ngithi phumani ezonweni mangithi yekelani izinto ngilaleleni wathi necilongo kuyoba kanjalo liyokhala icilongo usabambe lokho kubambile uJesu hawu yiwo loyo mbono engawubona bangcwele ungowesikhathi uhlala ungikhathaza ngiyibuze nami ngiyiphenye ngingedwa ngithi waNkulunkulu angabe ngibambeni eyokwenza ukuthi makhala icilongo ngithi ngiyayidedela ingasadedi isithi hlalo ngibambile nje kwaze kwasekupheleni ngibambe sekuyohlola umsebenzi haleluya sizokhuthaza umakhe nje kuseni ukuthi lokho okubambile uyakwazi uJesu bayethi kuyeke kuyeke mntaka baba angani umakhe wena uze ekwakheni vele akhona amatshe azokucindazela akhona amafosholo akhona yonke into khona izimbo uyambiwa kubuhlungu akukho mnandi sisekwakheni makwakhiwa kekho ongaxoxela ukuthi kwakumnandi kwakhiwa kunjalo mntaka baba kodwa sasusa ukudedela lokho akakhulume ngakho sasusa ukuyeka sasusa ukuyeka uzosho njalo sizokhuthaza abakhi nje ekuseni sithi uNkulunkulu uzothi kulokho leyo nkazimulo isesekhona ukuthi ngoba uwe nje ongayiboni khona iyaphila into ephilayo bangcwele inkazimulo ekuseni uzothi uNkulunkulu noma ngabe sidinga ini uNkulunkulu ophelele uNkulunkulu wegolide nesiliva konke akakhulume ngathi wathi uyosilandela kuze kube phezu kwethuna ukhomba ukuthi uyasiduduza ey'ntweni zonke akhulume ngoba uyakhuluma bangcwele singalaleli kodwa makhi ngizokukhuthaza angathi uNkulunkulu engasisiza sonke bangcwele sizosho njalo nje kuseni ukuthi uNkulunkulu akukho okumahlulayo noma ngabe yini wena oyibutshela ukuthi hayi cha lokho Nkosi yami uze uyijustify ukuthi hayi Nkosi yami sengiyobona khona makwenzeka thatha isinqumo. Thatha isinqumo ekuseni. Ngayibona idrink isinama wena ungayitshela ukuthi awu ikho drink isinganama yanamathela ngoba kwakungeyami. Sangibamba isono sokuthi ngatshontsha idrink efemini. Sangibamba isono ngingasathandi. Athi umamgatsheni futhi ngingashayena kushizwa athi akukho ukuphenduka ngale. Shuthi lase likhalile icilongo sengithi ngiyaphenduka kanti akusekho. Wavele wathi akuhlale kuwe nganokwakho. Wathi akuhlale kuwe ngithi ukubambile. Okulalela abantu ngoba nami ngalalela nje sisebenza nawe wathi ayiphuze. Bathi ukulibala nami ngase ngithi ulibele. Bathi ukulibala ngase ngithi ulibele umnikazi wefemu. Ngathi ulibele hawu washiya nento engaka anganokwakhe uyakwazi ebefuna uthembeke athi mthembeka mntaka baba kuze kube sekufeni hawu washiya nomjolo angani siyawuthanda elima yakhe asuyanda uyabuka esemazulwini ukuthi uzothembeka yini washiya notshwala angani siyabathanda uyasibuka uthi yibani ngcwele njengalokhu ngingcwele we washiya nezinto ey'ngaka siyayithanda nje siyayithanda awuyekeke umjolo umnandi awumnandi kubukeka ngathi kuhle uyabuka umnikazi wefemu esemazulwini washiya nento engaka ngathi bengayitshontshela nje nale mali bengathi ngayitshontsha engaka kwathiwa ngigade emsebenzini washiya nayo ibani ngcwele Yibani ngcwele. Ushiye nento engaka weNkulunkulu. Wangishiya nebandla lakhe. Wathi angilibheke, athi ngitape ngithathe. Uyabuka esemazulwini. Wangishiya nakho konke. Hawu Nkosi yami bengiyokwenze njani? Awu bese ngixakekile phela. Bengiyokwenze njani ayibo? Angangixolele. Hawu iyabuka indoda. Ithi thembeka kuze kube sekufeni. Iyabuka indoda ithi thembeka. Sathana mayakha suyanda. Ithi thembeka. Uli mayakha suyanda. Thembeka. Awuthembeke. Awuthembeke. Noma izinto ingasathembisi. Akuthembeke. Omamgatsheni bengekho. Imonto imile. Ikhala ikhala ifoni. Ithi phuma ngikulindile egeyithini. Akuthembeke. Akuthembeke. Thembeka uze uthembeke ngisho efonini yakho. Uthembeke, uthembeke, thembeka, thembeka uyabuka umnikazi wefoni. Thembeka shatha lamaya. Kiba thembeka uyabuka umnikazi wefemi. Thembeka. Thembeka sizosho njalo ekuseni. Ngoba kuyakhiwa. Sizokhuthaza bakhe. Mawuthi uyayibheka nje inkuthazo zasezulwini la siyakhona. Sizothi awuthembeke wemakhe. Noma ngabe ubuwabona ama-blocks uthi maningi, maningi enginikwe wona kuwathembeke nje. Uthi angeke ngwenze lutho. Ngeke ngwenze lutho ama-blocks noma osimende ngathi bese be-extra. Hawu uNkulunkulu wangibusisa kangaka. Oh lemayanda labo shatha. Oh uNkulunkulu wangibusisa kangaka. Bengakufihla yini lokho? Thembeka mntakababa. Thembeka. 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 Abantu bengaboni thembeka. Sizosho njalo ekuseni. Sithi akuvuka ibandla ethembekile. Ake livuke ibandla ethembekile. Ake kuvuka abantu abeze emsebenzini kaJehova. Ake kuvuka abantu. Ake kuvuka abantu abazothembeka. Ulimaya. Sizosho njalo ekuseni. Uthembeka. Hawu mamgatsheni ulele nje. Hawu. Hawu kade ifona nale ndoda ke ngiphume. Uthembeka ishisho ngaphakathi into yesithembiso eyangikhipha eGibhithe ngoba khuluma into ikhuluma ngoba eyangilanda ekufeni ikhuluma uthi wacishe wafa njani wacishe wakhiyelwa thembeka thembeka this time uyofa ngempela thembeka this time uyofa ngempela Thembeka. Angazi ngithini bangcwele kodwa umoya kaNkuluNkulu uphephetha la uthanda khona. Angazi ngithini. Hawu Nkosi yami, awuthembeke. Awuthembeke mntaka baba. Nganomuku makhi wena. Siyakha. Sibheke eJerusalem. Sibheke ekhaya. Sekuseduze bangcwele. Sibheke khona sizothi asithembeke nje. Asithembeke nje. Ebakhini sokhuthaza nje inkuthazo. Inkuthazo nje akonakele lutho bangcwele. Siyakhuthazana ukuthi wemntaka baba noma ubukubona ngathi ku special ngaleyo ndlela leyo nto kodwa ayidingakali nje ekwakheni. Ayidingakali nje ekwakheni. Iyona nje crack isindlu. Iyona nje yenza ngathi yonke into yakhe ayibanga yinhle. Ibonakala idabuka indlu yakho kodwa ileyo nto. Sikhuthaza nje abakhe ekuseni. Ulimaya sizokwakha ezulwini. Siphambi kwesihlalo sobukhosi kuyakhiwa. Kwakhiwa abangcwele bakaNkulunkulu. Sizokwakha ekuseni egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Amen.